Yabonga Ngonyama. Siyambingelela ke nonke emagumbeni amanomhlaba kubantu abasibhekile njengamanje. Engicela ukuthi ke kubantu abasibukile bakwethu i-channel le izokhuliswa yini noma inini eniyokhombisa ukuthi nothanda lokuthi le channel yakhe siqhubeke sikhulume nalo. Ngokuthi nazi ukuthi niya-subscribe, niya-share nenze yonke le nto enzobe niyenza ukuthi ikhule nama comment abalulekile. So uDr Ngonyama lo khulumayo oseJimistini eDelmo Park. Namhlanje ngizokhuluma ngabantu ngento eyisithwalo sempuphu. Sikhuluma namhlanje ngento esiyenza ngempuphu ongenziwa muthi noma osuke unganekwanga muthi. Impuphu okuyiyona language esiyisebenzisa ukuthi ayivuleke into zakho ziye phambili. Impuphu okuyiyona language ukuthi into zakho ayiphile njengoba impuphu ukwazi into kuyinto eyaziwayo ukuthi awukho umuzi ongenayo impuphu. Njengoba impuphu kwento kuyinto eyaziwayo ukuthi impuphu vele yona into edliwayo. So masenza impuphu senza kakhulu into yokudla. Futhi masikhuluma ngempuphu sikhuluma kakhulu mathiwa umuntu kumele endleleni yakho umthakathi uyabona ukuthi usekuvimbile. Umthakathi ayikho umthakathi ongayidli impuphu. Ngesikhathi uzosebenzisa impuphu wena wenza ukuthi uphahle ngendlela engizoyisho mina ukuthi uyophahla ukuthi ke manje lo mphambi kwakho akasuke. Ngesikhathi uyiphahla lempuphu vele impuphu uyayidla naye. Ngesikhathi ayithinta impuphu wena wenze ngayo into zakho kubiza ukuthi ayibhede into zakhe njengoba nawe ade bhedise zakho. Ngesikhathi impuphu ayithatha athi uyithinta kube ukuthi ziyama into zakhe aziphambili. Uma sikwenzele ngokuthi sikwenzele impuphu ukuthi mawudle mawuphile kahle siyakwenzela kanje futhi ngempuphu ukuthi uphile kahle njengoba sazi ukuthi impuphu into edliwayo. So senzele ukuthi ke masimphamisa umuntu ngayo ayiphile into zakhe. Ngesikhathi ayiphakamisa ngikwenzele ngale moya ukuthi le moya uxhumana nayo ukuthi uyenzela le mpuphu uyiphakela le mpuphu ngendlela yakhona kube ukuthi wena uyazi ukuthi vele lento mawuyenzile ayikho into ezothinda kabi izinto noma le mpuphu noma thi umuntu ufika kanje noma thi umuntu le mpuphu kanje ayinabo ububi okuthiwa kusasa bukhona ububi obenziwe impuphu yakho ngoba impuphu nabantu abangasekho uyakwazi ukuthi uma ugcina izinto lapho wenza amalade emsamo kube ukuthi nempuphu uyayiphaka lapho. So le mpuphu noma sikwenzela savusela emoya le mpuphu esebenzisa ukuthi ukhulume nabo bavuke baye phambili. Ake ngithi namhlanje kuba ngumuntu sebekuhluphile abantu empilweni. Sabathe uya phambili kuvela umuntu oyedwa ukuthi uyazi ngive nje ubani mina. Senza leyo nto sikwenzele ngempuphu ukuthi phinde mphahlele ngempuphu yena mayethike le mpuphu kumosheke into zakho. Wena usubona ukuthi sengimile empilweni kodwa ngimise umuntu oyedwa. Awuze lapha ke mfike ngikwenzele ngempuphu ngikuphahlele. Uhambe uyenze endlini kwakho lo idlayo wena. Uyenze ukhuluma umuntu ufuna ukwenza kaleni. Uhambe ubona izinto ziya phambili. Uhluphiswa umuntu emsebenzini zabathe wena ufuna uphumelele kodwa ukhona umuntu okumise kabi ama promotion akho awufuna ukukhuleka mose abathe umuntu uyampimpa noma umuntu ophezulu kunika ama warning. Woza kimi nosikwenze ngalento yempuphu phatha impuphu lozoyiphatha osuka naye emuva ekhaya uze nayo kimi sifike ngwenze lento yempuphu ozothi uma uyithinta impuphu kube ukuthi lo muntu owenza lento makhala ethinta impuphu nahoba vele sinesho ukuthi akekho umuntu ongayidli impuphu. So ngesikhathi sikwenzele ngempuphu mayithinta naye kube ukuthi naye ziyamosheka into zakhe. So kakhulu nje umuntu ufuna ukuphamisa into zakhe phama business phama imisebenzi phama inhlahla noma ufuna ukuthi isitha usenza into osenza yona woza ke nempuphu sikwenzele ukuthi ayenzeke lento yephambili. Mhlawumbe uyabona ukuthi wena nginenkinga lapha umuntu angiphizana naye afuna ukondla noma afuna ukuthi anake izingane zakhe. Woza ke ngikwenze le nto ngempuphu kuphela ukuthi sifike simmemeze simbize umuntu ophila naye isithando sakho sikushiye ufuna sibuye nangempuphu siyasibuyisela ekhaya kungakunika ngomuthi usiphahlele wola nempuphu yasendlini sifike sikwenze lo msebenzi ozokuthatha wena ukubeke phezulu. Ngiyathanda kakhulu ke mina yiloko bese ukukhuluma ngithanda kakhulu nisale kahle noqala ungena subscribe noqala ungena comment. Siyanthanda ke inamba zala ekhaya nje ziyovela ku screen usifonele seJimistini eDelmo Park nisale kahle.